Ungoti OsomaTekisi waziwa ngoGodole namhlanje bememezela iqembu ekuyilona kumele livotelwe osomatekisi kanye nama-security kanye nama-graduates kanye-ke nabeminyaka engaphezu 35 nabanye abaningi. Ubeke sekuveza ngokusobala ukuthi leli qembu limemezela nje ngaphansi kwesisekelo sokuthi abantu sebehlupheka kakhulu kanti uyafisa ukuthi abone abantu abamnyama bekhucululeka noma bephuma osizini. Ube seqinisekisa ukuthi leli qembu uyalethemba futhi uyalinikeza noma uyabanikezela abantu ukuthi abalethembe kulesi isikhathi sanamhlanje ukuze sibone ukuthi ngeke yini libuye noshintsho. Kubeke eseqinisekisa iqembu ekuyilona azolivotela ukuthi-ke unabaphathi noma-ke kunabantu ekuyibona abazomamukela ngaphansi kwaleli qembu. Ube seqinisekisa futhi ukuthi ematekisini noma kuphi bona bavumelanile naye ukuthi bazovotela leli qembu. Ubasazisa nje abanye abantu ebebengazi. UGodole ube esephumela obala ngeqembu ekumele livotelwe yibona laba bantu abebebalile. Ngaphandle kokumashela isikhathi sakho sikuphathela umbukiso wopanyapanya othi awuphelele ngaphandle kwe-introduction. Siyawabela i-TV yakahamba phambili iGuluva73 kaloku lokhu subscribe share comment like asihlangane khona kanti manje kubingelela lesikhathi ekubingelela yena mathinta acabisa intombi zimqobela amehla akhe abanye baqamela imali ethi bazingene kwethu. Uyabona njengamanje ithuba lokugcina leli nginitshela iqiniso elingalazi elokugcina leli ithuba leli kuthiwa siphila impilo le. Uyabona nje ama-South Africa isifakwe emgodini kulinde ukuthi igqithwe abantu okumele benyule yithi uma thina sehlulekile sizoncetheza ngoba wena uzimali lapha nalabo be-ANC sizofa i-100 bese-ke ngani zakwethu ngizongena kubafowethu abanama-criminal record. Uma une-criminal record kuthiwa hambe uyovota, kodwa ngaphi ivoti lakho likusebenzela kuphi ivoti lakho? Angithi uhambile ngaphakathi uze phuma kumasolezo ngoba nabo SABC ba-captured by i-ANC so bebhale emaphepheni okade egwetya iminyaka ewu-15 uphume neziqu zokuthisha. Lezo ziqu zokuthisha ezokwenzani ngoba lo muntu angithi bathi une-criminal record athi isigwebo sakho sesidonsile. Manje kungani kuqhutsheka ukuthi une-criminal record engakwazi ukuqasheka? Ibona bonke abantu labo abaphume baphela ku-ANC ngoba vele uma une-criminal record you are nothing ku-ANC. Awukwazi kwenza lutho, ngeke uzuqashwe uyozufa impilo yakho yonke noma ngathiwa waboshela into encane kanjani. Uma i-criminal record isithi you are a criminal if uzama njengoba nge-COVID abantu bebezama amaphoyisa ebabamba khishwa amasosha ezobamba abantu kuthiwa abawalayishe emajele. Ukuba i-criminal lokuthi uzame ukondla iy'ngane zakho ake sisukumeni bafowethu. Uma une-criminal record you are nothing e-South Africa, angeke uzuqashwe. Ivoti lakho ungathi hayi mina ngizovotela i-ANC ithemba kuthiwa lilahlwa kufanele ukulahleke manje u-30 years manje uzoqashwa ubani? At the age of 35 you are reject. Niney'ngane nonke zino-35 ezinye azikafiki ko-35. Uma una-35 you are reject. Kufanele ukuthi ivoti lakho elifaka kanjani lapha kwi-ANC ekubeni uyi-reject ngoba akukho la uzoqashwa khona. Iy'ngane ezigraduate-ile zenza yonke into sebefica u-35. Lezi certificate onazo abazali abakufundisile kanzima sekufana nokuthi babedlala, it's a waste of money lento ababenza. So ngani zakwethu ngiyacela ukuthi sisukumele. Ma una-35 nje ngicela usukume ngenyawo. Njengamanje iqembu selifikile elizonikhipha ehluphekile ngoba nge-COVID nahanjelwa abazali. Sekusele nina yinye ngathi kusenabazali. Fanele nondla iy'ngane uzozondla ngami una-35 kuthiwa you are a reject. Bashona abazali bena abanye benabazange bebabone ngoba uhulumeni wayengafuni nibabone. Abanye basasele nelonda namhlanje. Akazange mbone umzali wakhe akanasho ukuthi uyena lo wafaka lapha emgodini ngoba wayenenhloso ethize ekwenzeni lento akayenza. So yini into ezokuphusha ukuthi hayi ngiyivotela i-ANC? Umzali wakho wayegoqiwe ebanjwa amadoda ayekhava umzimba wonke. Abavumelanga ukuthi umbono wokugcina sisale isithombe sakhe la emahlweni umbaleki sokugcina. Abanye bashonelwe bela eGoli wayekhaya wayesemgcina iy'nyanga ey'ntathu umakhe nombaba wakhe noma ingane yakhe, kodwa akabazange ukuthi ethole ithuba lokugcina ukuthi embone ngoba uhulumeni ka-ANC vele lento ye-COVID wayeyenze ngamabomu. Hayi ngoba wayeyenze ngamabomu ukuthi uzama ukusibulala sonke, kodwa wehluleka ngoba umuntu akuyena owomuntu okaNkulunkulu. uNkulunkulu uyazi ukuthi umuntu wakho uzomthatha nini.
So uhulumeni ka-ANC uhlulekile. Njengamanje ngiyaphinda ngiyasho bazama bengibuka ivideo yapha uSiril Ramaphosa ekhuluma umathanda wakhe ufuna ukusipopha wakubona nje ugcoke iqembu iskipa salelo qembu lelo umisela ukuthi uzopopha. Mina kufanele nazi ukuthi ngingaboshwa nomndeni njengoba namhlanje mina ngizofana nokhululiwe manje obese ejele njengoba ngizo-announce leli qembu ngoba akukho engizokukhuluma kodwa kufanele nikwazi noma ngathiwa ngiboshiwe ngiyobe ngingaboshelwe ubugebengu, ngiyobe ngiboshelwe ukukhuluma iqiniso, ngiyobe ngingathuki umuntu, ngiyobe ngiboshelwe ukukhuluma iqiniso. Silwela izingane zethu. Uma siyeka njengamanje iy'ngane zethu siyothini kizo. Namhlanje-ke mina bengumuntu ongayingeni indaba zokuvota, bengingayingeni lezo zinto zokuvota, bengingayingeni into zokuvota. Kodwa ngokuthi nanti iqembu engilibona ukuthi hayi ngempela umuntu omnyama lizobenyula ngase ngithi hayi ngiyobhalisela ukuvota, angazi odrayiva ababhalisela ngibabhalisela ngisebenza khona ngike ngathatha 30 sahamba ngabahambisa ngathi namba velani labafana sizobe siregistele endaweni yodwa ngicabanga ukuthi 100 and something so driver engihambe ngawo baregister mina ngoba ngilwa nokuthi iqembu liphuma ngabaregister siregister endaweni eyodwa sonke ngoba sishayela amatekisi sobe sifike endaweni eyodwa siyovota endaweni eyodwa ekuseni sobe sithatha amakhumbi ethu ngibatshelile ngathi umuntu nomuntu imoto yakhe noma siba 100 siyokaka leli yaholo sifike siyenza lezi zinto esizenzayo siqede sigada lezi igebengu ukuthi ibuphi uqopholo labazobenza and ngizokwenza sure ukuthi each and every ama-station la kuzobe kuvotelwa khona o-taxi driver kufuneka bebe khona. Ngibatshelile ukuthi angifuni nize ngodlanga gadani umuntu owenza ubugebengu phela manje benambona nje enza ubugebengu bese ndiwasha thina siyakwazi ukulungisa njengoba sekungena o-taxi driver nakanjani no doubt izwe liyabuya manje ngoba kungena imboni yamatekisi liyabuya izwe ngoba ibibambe kakhulu imboni yamatekisi o-driver bebengazi nokuthi makuthiwa uyavota uchaza ukuthini bebengazi yonke leyo nto leyo. Lefoni lokhu ivaleka ngeke mhlawumbe bekhiphe lokhu ivaleka iyangiphazamisa yazi. So njengoba sekungena imboni yamatekisi ngicela ukunitshela ukuthi njengamanje izwe liyabuya kodwa into ezokwenzeka ekufuneka kunyazi kuzoliwa kakhulu ngoba balwa ngakho konke okusemandleni njengoba nazi iqembu le-ANC ukuthi vele uRamaphosa ubekiwe njengesithuse lapha ubethiwe bakhona abelungu abamphethe labelungu abamphethe bazokwenza sure ukuthi bakhipha yonke inhlobo yemali ukuthi belwe nani ngoba nizolithatha izwe nilibuyisela endaweni e-right. Asikaze sibe nayo freedom thina sezwa manje kuthiwa freedom is coming tomorrow asizange sibona leyo freedom thina mina lokhu ngazala kaze ngiyibone njengamanje la ngizoqala uku-enjoy freedom njengamanje ngizoqala nje enkululekweni si-enjoy freedom yangampela hhayi le nto kade bethi freedom singayazi ukuthi i-freedom eyenze njani. So ngiyaphinda ngicela ningavumi noma kungathiwa nibeke amagazeti noma bengafika beyiphephule ningali nabo bayayazi inhloso yabo bona phela umuntu uyabona umuntu kufanele silwe nalabantu nge-psychology not physical sibashaye ngalento sikhuleni noma ngathi umncane kanjani kodwa umuntu kuleli qembu zama ukukhula ngokomqondo sondele nabantu abadala abaseduzane abazokutshela ukuthi ungayenzi lento ngoba sake sala njengamanje benza yonke into esemandleni ukuthi ukhetho luhlehle and banazi ukuthi uyabona le nto akayenza eMoses Mabhida leyo mkhonto thina singamaZulu siyawazi umkhonto ukuthi uchaza ukuthini. Umkhonto uchaza impi ukuthi akuliwe umkhonto. So njengoba benza kanje bakhona obhekisele bakhona laba abangamaZulu abala emva kwakhe abathandaza uRamaphosa ibona benza ukuthi uRamaphosa ewuthathe lo mkhonto uphakamisele phezulu ngoba bayazi ukuthi nina ningamaZulu nizothi hey lo muntu uyadelela lo uthi akuliwe vele usho njalo mina ningayi lapho enganiphusheli kuleyo ndawo. uRamaphosa akayazi lento ukuthi umkhonto uma uphakamisa uchaza ukuthini bamchazelile laba abaku-ANC oBlame Zimande noBhekicele bamchazela ukuthi umkhonto uchaza ukuthi ukuze labantu bezolo ngoba ngeke beyivumele into ukuthi uphakamise umkhonto uphakamise khona bezophakanyela umoya. Ngicela ukuthi ningayivumile
ningavumi ukuphakamisele kumoya. Uyabona nje othisha uzubona uhulumeni ka-ANC wonakele kanjani. Khona la kuthiwa ama-extra teachers. Iy'ngane equalified kodwa ama-assistant teachers. Kodwa kuthiwa lezo ngane lezo ziyitoko kodwa qualified for ukuba othisha. But we create a job. Ba create umsebenzi umuntu enezitifiketi zokuba uthisha kodwa kuthiwa akabe yitoko. Nize nibone ukuthi uhulumeni uyasichaphaza. Njengamanje mawungabheka la elokishini iy'ngane ziyomlutha edakamizwa bamvala uXolani ethulwa nedakamizwa ngoba idakamizwa yizikhulu ze-ANC eziphethe lento yedakamizwa. Mangabuza nje kunama-drugs asuka ko-Nigeria kuphi afika kanjani e-South Africa, angena kanjani ngoba kuyagana. Iy'gebengu ey'nkulu zama-drugs yibo labaphathi be-ANC. Njoba nibona iy'ngane ayibazi ukuthi ezabo iy'ngane bayifihla phesheya beyifihle kuphi lezi zethu sila sinazo la eduzane angeke size sikwazi ukwenza lutho. Ngicela sibe nohulumeni ka-ANC. Njenganamhlanje mina ngifana noZelwe kabusha ngizobe enjoya i-freedom kuleli iqembu elizongena ngoba definitely sure ayikho into ezovimba ukuthi ingene leli qembu njengamanje. Akukho nokuncane okuzovimba kodwa uma nina nigweme ukulwa ayikho into eyabenza ukuthi kuphunyelele ngokulwa. Ake siqaleni esivoteni kuqala bese sibona-ke emva kwalokho ukuthi izinto zihambe kanjani. So bese sibambe inguyazane futhi sixoxe ukuthi wemadoda siphumelelile senze njani, asiphumelelanga kanjani, siyibambe lapho. Kungabi umuntu nomuntu mazenzele sibe imbumba futhi singaxabanini. Kuleli qembu akuzelwe ikhundla bafowethu, akuzelwe ikhundla kuleli qembu. Asisebenzeni kanzima, funa uqala usebenze kanzima ukuze umphakathi uzokuthemba. Ungeze eqenjini ngoba uzele ikhundla ngoba leyo nto izomoshakala. Fana noma uzoba unesi bakuthuma bathi hambe ofunda kanti wena ukho lapho kule nto yobunesi vele uzofika umoshe ngoba ingqondo yakho ayikho lapha. Uma usenge esikhundla eqenjini angeke uzukwazi ukusiza labantu asebehlupheke iminyaka eminingi kangaka ukuthi bekwazi ukuphumelela. Lungile ngazi ukuthi angihlabele phambili. Ngeke ngaba angizubasho ukuthi abakuphi. Ngeke ngaba nomhlangano namaphoyisa. Amaphoyisa ayakhala kakhulu. Sengihlangane nawo mhlawumbe ikhawe entatha amaphoyisa. Ayangitshela indlela aphethwe ngayo kodwa athi ungasivezi. Ngeke ngiwaveze ngoba uhulumeni ka-ANC ngendlela akhohlakele ngayo engawaxosha uma ngingake ngikhulume ngithi amaphoyisa asesiteshini esithize engangihleli nawo sihlangana sixoxa yonke lento. Kodwa ngoba abanalo izwi uhulumeni ka-ANC ubavalile. Yithi-ke amavoyisi amaphoyisa esizotshela izwe ukuthi amaphoyisa asesithathile isinqumo ukuthi ahamba ayasuka njengamanje aza lapha kuleli iqembu esihamba nalo. Asekhulumile lokho. Elinye isosha lingenile lapha kulani la ngena la ngifona selingifonele eceleni lathi wegodole sengimisile njoba ngangena ku live wakho ngakhuluma ukuthi thina siyayithengela amabhuzu siyayithengela iuniform kanti khona abazorekhoda leyo nto bayithatha ngamesu. Ngambuza ukuthi njengoba usumisiwe ikuphi okufanele ngikwenze mina ngoba ngifuna ukuthatha ama-further step ngale nto yakho uzizovele obani ngoba ayikho into erong wayikhuluma. Wawukhuluma iqiniso ukuthi nini iuniform niyathengela nithathe niyobekwa la umuntu angeke ezebeke ngishingane yakhe nithathe niyobekwa kulezo ndawo. Kodwa-ke ngenhlanhla bagcina bekuzwile futhi lokho ngoba uphoyisa ngenza ama-voice note wawathumela bambuyisele ngoba yayingekho into isosha yayingekho into ababemisele yona. Wangifonela wathi hayi bangibuyiseli emsebenzini ngibathumelele ama-voice note lawa ongenzele wona. I-issue yama-drugs bafowethu, i-issue yama-drugs iyayibulala iy'ngane zethu, iyalibulala izwe, iyalibulala ikusasa ley'ngane zethu. Ama-drugs afana nalo 350 onikezwa iy'ngane. Lo 350 ufana nama-drugs awuhlukile nama-drugs ukuthi unikeza ingane ama-drugs uma uyinikeza 350. Why lo hulumeni ka-ANC engathathi lo 350 akhande amakhampani eqashe iy'ngane esebenze uma kuwukuthi ufuna ukusiza i-South Africa? Kungani efuna ukuthi ebanikeze ama-350? Ubabulala ingqondo ukuthi bona bazi ukuthi hayi imali bayaphiwa. Le mali ungenzani ngo-350? Uzubona uRamaphosa usenziphi ukuphi ngampela uthi lo 350 ngithenga ngawo igrosa ngamangala mina wathi hawu shuthi mina yini Steve angazi ukuthi khona abathenga igrosa ngo-350. Dala ngafuna ukuvula ikhampani
uRamaphosa wathi ngo-350 uyakwazi ukuvula ikhampani, uvula amakhampani. Ngathi hayi bo, mina ngenza isimpela. Aningitshela ngivula amakhampani ngo-350. Angingazange ngawu-aplayela, angazi nami ukuthi yini ngingazange ngu-aplayela. Angazi ukuthi kwenzakalani ngoba renteni babo-aplayela ama-350 ubuthaphuthaphu. Mina ngasalele emumva nje angangazi ukuthi vele bethi kanti wena u-350 ngithi hayi ngizo-aplya. Kanti ngizobona ukuthi hayi le nto akuyiyo. Kuyasichaphaza uRamaphosa lento akayenzayo. Awukwazi ukuthi unikeze abantu u-350. Le mali okufuneka ngabe lo 350 okufanele ngabe nayithola ngazi wathi wafuna bo 3000 bani. Kodwa ngoba uyayidla nekhabhinethi yakhe. Ngithola ama 350. U-350 akanamahloni. Ngathi wena uzonikeza ingane yakho u-350 ushawa amahloni izothi ibe ngane. Kodwa uyakwazi ukunikeza iSouth Africa. Eyinikeze 350. Uthi ukusupport umndeni. Uma support umndeni ngo-350 unonkosikazi nengane. Utshela mama ngisayokhipha u-350 lapha. Uzobuya nani mawubuya lapha? Ngisho umama umnikeza u-350 uthi akawuthenga ama-cosmetic into zokugeza. Kuyobuya ethi ishodile leyo mali leyo. Into engekho lo 350 lona. Njengoba ubona kwenzeka nje. Eba-plan Zimandeka ngiphathi bafowethu ngoba iqembu lakho kunabantu abawu7 abawu6. Ungazi ukuthi manje uselapha kwi-ANC. Uyiqedile imali yengane lezi za-NSFAS. Umzala wami nje uthi ukweleta 180,000 kodwa ubefunda lapha e-university. Sebembambile-ke manje ngesifunda sisodwa kuthiwa akakhokhela 180,000 before ezograduate. Uzowuthatha apho umzala lo 185,000 ekubeni befunda ngawo lo NSFAS. Ngani zakuthi ake sisukumeni, ngicela sisukumeni sibe ngenyawo. Ngicela nisukumeni uhulumeni ka-ANC sesikhathele yiwo indlela owenza ngayo. Lo 350 wena uyadecline, bakhona abanye mhlawumbe abakadecline lo 350. Ma u-ani wakhe kakufakela u500 noma u1000 hawu nemali engaka baba bazi 1000 kwi-account yakho hawu. Ma udecline lo 350 uyakuphi njengoba ureversa nje? Uyakuphi lo 350 lona? Ngicela sivule namehlo. Ngicela sicabangele izingane zethu. Singayi ukuthi uhulumeni ka-ANC khona uthanda ukuthi utata uMandela, utata yebo alikho isoko elingenasici, unakho okusho unakho okubi. Kodwa utata usaphumula ngokuthula wakwenza okwakufanele akwenze emhlabeni. Nathi asikwenzeni okufanele sikwenze emhlabeni before sidlule. Uzokukhunjule nawe kuthiwa wenza ukuthi nokuthi usiza abantu ngokuyiqiniso. Ngoba uma sihleli kanje sisazolimala kakhulu. Kodwa nje mina ngimthembisa khona lelizwe kulonyaka lu-1994 kithi. Lelizwe leli sokwenza njengo-1994 lo 2024 zizoshintsha izinto. Kodwa bala emva kwethu bazofuna ukusibulala. Kwazini lokho? Akuhlale engqondweni zenu ukuthi labantu bazofuna ukusibulala. Bababona bonke abantu nalo baney'nkaba enzima kabi labantu ey'bizwa nge-NIU leKwaZulu-Natal. Okufanele ukuthi uma usuwenze lento e-right bese ushawa bese uqeda ufumbathiswa isibhamu kuthiwe hayi ubesidubula nathi bedubula iy'moto zabo la emasayidini. Uqandwa mama wakwabona kukhulu uke wabona le-NIU kuthi idubula umlungu, ukwayibona kuthiwa idubula indiya, uthuthula abantu abamnyama. Angithi bayabanga nathi abasifuni abelungu abangasifuni manje bona bathunyiwe ukuthi yenzani nje. Manje kulabaphoqa-ke ngoba phela eziswini zabo balambile bafuna ukwenza lento. Asibakhiphe sonke. Ma unengane yakho eno-15 years sukuma nayo uyovota uyitshele bukhoma ukuthi mntanami kunje. Ma ngafa namhlanje uzosala emanyaleni. Nanti iqembu asiyekile sokwazi ukuthi sithole inkululeko. Kuzoba ama-traditional healers abelaphi bendabuko nge-COVID bafike namakhanda. Uhulumeni wayebechitha left right ethi ayilungile leyo nto, ayisebenzi leyo nto leyo, ufuna lawa sentshonalanga. Abelaphi bendabuko abanayise namhlanje thina sazi ukuthi amaxola abelaphi bendabuko ngoba baqale baphike uhulumeni. Savuma nathi ebaphika phambi kwethu, kodwa imithi siyayisebenzisa siyazi ukuthi iyasebenza, kodwa siyabaphika abantu bakithi. Uhulumeni ayikho into ma ukuthi nje wakwezwa kuthiwa hayi iy'nyanga zenzela ukuthi engaphumela obani ukuthi zike zenzelwane inyanga. Bayifanele nje nalaba basematekisini kuphuma amabhajethi, uphume amabhasi kuphele amatekisi ngoba
si-useless ngeke iphume ibhajethi yamatekisi. Kodwa into ayenzayo uma ngethiwa nje igoli lonke ake kumtekisi ningabuka imhlolo nibone ukuthi ngampela sikhulu kangakanani, kodwa nje kuvele kwenziwe. Bese kuzoba indaba yamakhosi. Amakhosi aphethe asecela kumakhansela ihlazo, acela kumakhansela inkosi icele kwikhansela ukuthi ngicela ukuthi endaweni yami ubani olinqinda amandla uhulumeni ka-ANC sentela ikhansela le-ANC ubani olinqinda amandla inkosi iyocela kwikhansela. Inkosi iyocela kwikhansela ucela indawo ukuthi ngicela ukwenza ukuthi endaweni. Amakhosi-ke ngihlangene nawo ngike ngahlangana nanesilo sabesuthu, benginesilo sabesuthu ngihlangene naso, ngahlangana namakhosi amaningi besixoxa, sihlangana ngale ngasese sixoxa ngale ndaba leka-ANC oyenzayo. Ngithi hayi nina nje asibe nje nizokwazi ukuthi nathi nisithathe nisibeke, nizokwazi ukuthi nisithathe nisibeke. Sengihlanganile namakhosi ngicabanga ukuthi u-100 amakhosi ade ngihlangana 180 amakhosi ade ngihlangene nawo ayigoli. Sibhunga yona le ndaba ka-ANC yokuxhashaza kwamakhosi ngoba ayaxhashaza. Uhulumeni akamkhulu kunamakhosi njengoba seyibona yena ukuthi mkhulu kunamakhosi, exhoma ngemali yabakhokhi bentela ethi ngizonikhuphulele imali. Kufanele nikwazi makhehla ukuthi le mali ka-ANC akuyona ka-ANC leyo mali bayengamele. Mayiphuma namhlanje ANC leli qembu bazoVotela lizonikeza nje imali engaphezulu kwale nikezwa yona. Akuyona yabo bengalokho bethi sizoniphuca banamanga. Ngeke niphuce leyo mali lokadabile. Ngeke benze leyo nto leyo. Bayenza thina mhlazane safa. Mina mhlazane ngafi la ngiyothula khona nguvala umlomo. Noma kungaqhamuka kuthiwa sekuzi NIU angeke ngiwuvale umlomo mina. Ngiyowuvala amase ngi-6 feet underground. La ngiyovala khona umlomo. Ngiselana nje noma benganqamula umlenze. Ngole ngikhulumile uma bengakasusa ikhanda, ngole ngivulele umlomo. Ngitshela abantu iqiniso. Uzoba abamasonto nake nezwani njengani uhulumeni ekhuluma ngani ngoba akanikeza ngisho umhlaba kodwa uyakwazi ukuthatha abantu bangaphandle ebanikeza umhlaba ethi khanda isonto abazoqola abantu. Nina ama-South African amasonto ala ngeke ninikeze umhlaba kuthiwa khanda ubhazabhaza kwesonto. Uma uthi uyolibuka ungathi ungene emoto wanikezwe uhulumeni umhlaba, kodwa nina ngeke azanikeze indawo ethi khanda isonto ngoba akafuni wonke umuntu uze engafuni ngisho abefundisi. Njengoba ngizumfundisi wami angayithandaze Moses Mabhida ethi amakhadi kasasa seyikwameni kodwa bathi u-ANC ake umthandazo onjani leyo. Abefundisi mhlambe ngangichazela mhlambe yimo ngazi mhlambe yimo dideka ukuthi ichaza ukuthini leyo ukuthi ungathandaza ngihlupheko womuntu utshela abantu ukuthi umsizile umuntu. Ile nto le esho omunye umculo wamaskandi ethi ngizogcina nginqaba usizo lwabantu umuntu uma eksiza. So abefundisa indlela umfundisi lo abenza ngakhona uthi babakhela imigwaqo kanti akathathi abantu abalayo babuyisele uNkulunkulu etshela uNkulunkulu ukuthi sizokwenza ukuthi uzositshela ngamakhadi asesasa ukuthi ukhuluma nje aseyikhwameni akhona vele hayi kodwa uhulumeni ka-ANC imali yey'ngane zenu njengoba iy'ngane zenu zothisha zamaphoyisa zisebenza onesi zisebenza emafemini imali yey'ngane zenu. Uhulumeni ka-ANC akanamali, ayikho imali akanayo uhulumeni ka-ANC ntshontsha nencane, ayikho nencane. Uma sizovuma njengamanje ngicela sibe sifundise ogogo nomkhulu. Ogogo nomkhulu basenale nto ukuthi erenkeni-ke sengihambela inqwaba yamakhehla lapha erenkeni ngihlale phansi nalikhehla wemkhulu le mali oyiholayo ekabani hawu weba-ANC mntana. Ngithi hayi kukahle akiyo ingane yakho njengoba iyiphoyisa nje imali yayo le ngane yakho leyo, hayi ukuthi ekahulumeni ka-ANC akiyo. Njengoba leli qembu lizongena angeke niholele imali enihola 2000 mali amakhehla funa abahola 7000 something, kodwa ngoba uhulumeni ka-ANC uyanonsula uyadla babone ngo-500 billion bebeka iy'mali phansi komatrasa. Imali yenu liyakayithatha funa benihola ama-7000 kodwa uzonoholela lo 2000 lo 2000 ohamba uze la edolobheni. Uma ubuya le edolobheni wonke usuphelile awuwazi ukuthi umi kanjani. So ngiyanicela kakhulu ngicela ukuthi siphume njengamanje. Uyabona sincane kakhulu isikhathi esisisalele
umuntu akekelwe ngakho konke okusemandleni njengamanje, hayi ukuthi nilwe ngezandla. Sengisho ukuthi niye ebantwini niyobatshela iqiniso, fanele silwe nje. Uyabona uma kuthiwa this is the last kick of a dying horse, isibhakela sekusokugcina lesibhakela kufanele sisebenzise lo nyaka ka-2024 kufanele sikusebenzise ngoba wasigeda njengoba futhi thina sesizikhiphile sabona isizwe ukuthi sifuna ukwenyula abantu abamnyama, angeke salule. Njengoba nje besibona bazodila nathi kabuhlungu kakhulu, so kufanele ukuthi noma ngathiwa bengakusondela kanjani bethi wena sikubonile wena wenza 1 no 2 no 3 uthi mlomo wami kuyobonakala ngoba vele bafuna ukuthi ulwe. Ningavumi futhi benixabanise nodwa, omunye ethatha indaba ngalo ehambise ngapha ethi umbona lo usefuna ukwenza ukuthi ningaqhathwa izitha. Akakwazi umuntu egqokele isikibho osigqokile entombi qhamuke loya ezohleba nangobhuti, usho ukuthi inyoka igqoka isikhumba senu, akusuye lo cabanga ukuthi uhuye. So iqaphele lento njengamanje bazonihlangahlanganisa ngendlela okuzokwenzeka ngakhona, bese kuba oma bethi abasebenza ezindlini laba ababiza ngama-domestic worker abaxhashazela ukuthi aphe Nkosi yami ngibuke lenteni umbona uma ukuthi usekhulile usehamba kanje, mawuthi uyambheka la emaqakaleni adubile amaqakala, hayi ukuthi uyathanda akathanda, kodwa ngokuhulumeni ka-ANC akakwazi ukunakekela abantu abadala. Umama usahamba akakhulunywe lo muntu uxhashaza umlungu into enqaba, bangaka abantu befela lapha la basebenza khona emakhishini, kodwa akakhulunyelwa ufiswa ukwenza nimthatha uma wenu nihambe naye niyomngcwaba kungalandelela kungenziwa lutho. Fanele siphinde futhi uhulumeni ka-ANC sithi siyaqhubeka siyovotela, never, angeke izenzeke leyo nto leyo. Bese kuzoba ile education ekhona njengamanje, othisha bagcwele. Mina nje le kade ngifunda khona, mina ngicabanga ukuthi ngiqedile esikoleni bengifundiswa othisha from eZimbabwe. Bekhona othisha bala abanikeza ithuba, ukunikeza asisho ukuthi bengabaqashi othisha baseZimbabwe, asikusho lokho, abasebenze nabo, kodwa akakhombisa uhulumeni nawo ukuthi unendaba nalabo othisha abala eSouth Africa. Kubuhlungu ukuthi kunama-graduate hayi, noma bengawuripota ungavele uyivalele lokuzana, ungavele uvalele live lo uma ukuthi bawuripota, ngoba vele bakhona abaripota ngithi ungavele uvale uma ukuthi bawuripota lapha. Angeke ngize ngiye ukukhuluma lezi zinto engikhuluma ngendaba ukuthi abe-ANC labaripota lo live lwami, so angeke ngize ngilokhuluma uma ukuthi bawuripota uvale abantu bawubona ngamavidiyo. Angeke size siye ukukhuluma ngendaba yakhe, ngeke sikwenze lokho. Okay, beka ngaphandle. So ngiyanicela ngani zakuthi mina noma ngathiwa bawuvala lo TikTok angisenendaba nakancane nawo. Sengizotshela nje abantu le, uyabona ukusuka namhlanje nizobuka umhlolo into engizoyenza, nizobuka into engingazenze. Nabe nambona umdlalo oqhamuka from nowhere ezolwa nabantu asebeprofessional, ufana nomdlalo osuka le phansi eyodlala kwi-bathi. Osiri Ramaphosa nethimba lapho ngizobadlalisa injenje manje, ngizobe ngibafaka amamandla sonke, bazibuza abakwazi ukulala ebusuku abalali. Uyabona nje ngo-ANC ukuthonga ubazi uze kuze umama yini baba, hayi ukuthonga kukho akulaleki, sila emva kwabo bazizwe izipho ukuthi yela abafana bafikile, bazizwe izipho ukuthi abafana bafikile. So ngiyacela ngani zakwethu uzoba ilaba amanesi bafothi nge-COVID, hayi ngangize ngibazwele kwesinye isibhedlela ngapha, ngithi uma ngiye khona ngithi uNkulunkulu wami labantu bakwazi kanjani ukumelana nalesi mezi. Ngabe ngala esibhedlela la eBhara nge-COVID, into engayibuka lapha esibhedlela eBhara, into engayibuka phela isibhedlela saseBhara ngazi ukuthi sisebenzisa mangaka amalokishi asebenzisayo. Ngicabanga amalokishi asebenzisa iBhara mhlawumbe ayi-4 5 or kuya phezulu asebenzisa iBhara. Ngama ngalishola ngifike eBhara ngabona into engangiqala ukuyibona emhlabeni kuyile ngazana abantu ababehamba nge-COVID. Wawungathi kusesilaheni. Uma nginyangela lapha ngiphelezela omunye umfana ishonela uma wakhe, yeyi
babekwe engwembeni wena wabona imbuzi bekiwe manje uNkulunkulu wamshembelana kwenzakalani amanesi ngaleso sikhathi nawe uyabona kuye esabe ithi labantu badinga i-counseling mase kuphele yonke lento babe bayiswa lapho kulezo ndawo bebhadale ngalezo mali abakaze bethole nix kodwa indlela abasebenza ngayo bangama hard worker uhulumeni akanenda ukuthi hard worker bese kuzoba odadewethu ngizomcela kakhulu odadewethu ngoba into emosha odadewethu kakhulu lamathenda lapha ku-ANC okufanele ukuthi uqome kuqala before uzothola amathenda ukhona omunye usise kuthi usisibongo ayakura amaphosa unamanga yona angeke azawudinga so ngiyanisala ngani zakwethu ngicela ukuthi-ke kusukunywe kuliwe silwe nge-psychology njengamanje izwe sesilithathile sekufuneka thina-ke manje indlela esizokwenza ngayo uyabona mina kusuka namhlanje nizobuka imhlolo engizobe ngiyenza ngicela nje ukuthi ongangifolowile uze ungaphuthele namhlanje nje jalukile namhlanje nje hawu liphume nobomvu namhlanje liphume nobomvu amarenki onke ngiyacela ukuthi ningeseke ngiyajabula nje ngoba nabe emboni yamatekisi bakhona sengihlangane kakhulu nobaba abaningi embonini yamatekisi bathi kumela mfana uyibambe khona sesikhathele lo Santago lo Hlezi Sixhaphazi njengamanje siyawukhipha imboni yamatekisi nginikeza isiqiniseko 100% uzovotela leli qembu esiyakile lokho kufanele nikwazi ngiyanicela ngani zakwethu ngicela ukuthi njengamanje ngicabanga sesincane kakhulu isikhathi esisele ngicela sisukumele siye ebantwini abantu bamile bame kanje wena wabona abantu belindile itekisi ebus stop noma ibhasi basilindile uma kuwukuthi uyabona ewadi yakho bakuhlula ngikhona ngiyakwazi ukuathenda abantu ngibatshela iqiniso angili nabo ngibatshela iqiniso ngiyakwazi uyabona uma ukwazi ukujika imikondo yabantu ababili usukunzima kakhulu ubajike bevumelane nawe lento oyishoyo ababili nje angibaphathele kuthiwa sebe-10 usuke uprofessor ukwazi ukushintsha imikondo yabantu aba-10 belalele lento oyishoyo ukuthi hayi lo mfana uqinisile mina ngiyacela ukuthi lo mbani mina ngifisa ukusebenza kakhulu uma ubona ukuthi ewadini yakho mhlambe kubalulekile ukuthi khona ofuna ukwenza ngithinte mina ngizofika qathatha bangazi abantu abaningi mina ngigcwele emafonini too much la emafonini akekho ongangazi ongathi akangazi angikwazi ukuthi usukaphi kodwa nje ngisho amakhesi webona umkhuluma ngombuzo uyamazi uGodole omkhulu uyamazi phela akekho ziyamkhombisa ingathi ngibona mkhulu nawe uGodole ngishingane encane iyangazi so ngiyacela ngani zakwethu njengamanje abantu bamile bengila kwenye indawo ikhansela le-ANC lapha ikhansela le-ANC bekunesiteleka la liyafika ikhansela le-ANC uthi omunye umama akazi ukuthi ngudriver ngimile nje ngigoqa izandla uhlele evenini nami ngibejabulele ukuthi usethola ireyili intana ugqoka isikibha esikhulu se-ANC anothatha lezo kibha nifinyise ngazi iy'ngane noma usule inyawo noma bawubone endlini usule ngaso usithathe wangifika usule ngaso ugogo ukuthi usebona ngani umjabulele ikhansela noma uyancengela uthi hayibo hey angizibiza ngegama ngoba ngaye ngathi kumbamba nangamawashini kwasekonakelela ukhansela loya bamba amashini ambhanqa nemoto yakhe kwasekonakelela ngoba ezizinto ufuna ukulungiswa ngaleyo nto leyo azilungi uma usakhuluma ngomlomo ukhansela-ke ugogo uthi utaxi driver uthe usikhombile njengoba ngunestrike wathi wena nawe ngiyanazi ngizoze ezindlini uthi ukhansela hayi khululeka nabo ngizobasola ngizohamba ngekule association yami ngithi yewe baba akangiboni naye lo khansela ngithi wamgcina kudala yokusasixabela esandokungena ngithi yewena gogo hlukane namanga yikho lento oyikhulumayo mina bengiyikhona la ekuseni ngenzela ukugada zona lezi moto ukuthi singabi nenkinga uqambelana manga ubani obe wakuthuka ubuya kwena wathula saze saqeda uxoxa ngatshela ukhansela yeka abantu labo uyabona labantu laba be-ANC laba senifundisene abantu amanga ukuthi umuntu evele esungula amanga nje eqamba amanga unamanga lo muntu akekho umuntu oke wamsukela akekho umuntu oke wakhuluma naye so bafowethu ngiyacela abantu baphumile balindele
bengifonela nami uJobe ngithi Jobe awukutshela abantu ukuthi akaphume wonke umuntu okuleli yaqembu ukuthi hey bonakela abantu bamile ene bawoze bedinwe njengamanje asiphumeni ebantwini siyokwenyula izwe ngoba saniyeka kulonyaka kuyavala. Ngizolibonga nje ithuba ngani zakwethu kuningi engingakusho kungaze kushona ilanga iyinkela ngaphakathi yini kodwa sengijaka ukumemezela leli qembu akusavumi ngilindi ngifuna abantu bezwe manje sengihlale kakhulu nalento ngathi ngizomemezela ekuqaleni hayi umawana wathi hayi awuzela ke sixoxe kanti khona bahambe babona nge-influence eningi ebantwini kanti sebehambe ngale bayomtshela ukuthi hey ingane yakho lento ezoyenza ilungile ngo-1 no-2 no-3 uma wakuzwa ababazi ngabe sengiphinde ngixoxa naye ngamtshela ngathi hayi wema bakuxhaphaza lapho ayikho into ezokwenzeka kodwa kufanele ukwazi ukuthi mina ngiyindoda uma kwenzekalayo wemukela isimo mase kuthiwa kwenzakalile okubi wemukela isimo ngiyindoda ithuna le ndoda seceleni kwendlela njengoba sengiyithathile le ndlela engiyithathile angeke ngisayiyeka ngizoyiyeka uma kuthiwa leli qembu esiyakilo selithathile mali ngingakathathi ngizolengile uma kuthiwa kulokhu nje kodwa hayi o-driver ngime ngabo ngoba yibe neshow yabo esikhuluma kuma-WhatsApp group njengamanje ngizosukuma ngemarekeni ngizobe ngihambela wonke amarenke ngiyako-driver ngiyobatshela ngikuhlalela like bafana manifika lapha nithi zizakazaka lapha uyashambisela kuphela akukho ngiyobatshela abathi ngokuthi o-driver uyoma nabo uthi eyizazi bafowethu hayi u-driver uyelalela uyabona la uvele uthi akakuzi abanye bangimisa ngihambe bethi hey Godole kahle awuzelani uthini manje sengabahlebelake bona ngoba kunama-voice note amaningi ngaba nje uzwabona uba leqiniso lapha egrupini yabantu abawu-10,000 aze kufuthi-ke ne-voice note eyodwa ngabatshela nathi bafana angithi nithi ngiyalithanda leli qembu bathi ngathi lama-voice note awangaphuthukile ngingakakhiphi lutho lokho engikukhuluma nani la akungaphuthuli akekho noyedwa ongamthetha ikhona owake wayisa ivoice yami ngoba yibo okhuluma kakhulu kuleya group leya ngibatshela nje bafana kanje bengibonise la kungalungile khona bethi hayi bo la nala kukanje so ngiyacela njengoba nizothatha nje ngicela ningangixabanisi nabantu leli qembu ngicela ningangixabanisi nabantu ngicela nisebenzele abantu sifuna abantu abangisela ukusebenzela abantu njengoba ngimthetha ama-security akilo leli qembu o-driver bakilo leli qembu abana-35 bakilo leli qembu ama-graduate akilo leli qembu domestic worker akilo leli qembu omama labaphucwa ama-metro mhlana amalanga ukudla ey'tradini engathi bangamasela kodwa uma uyedrobheni abantu bangaphandle bayazenzela abezwani laba balabaphucwa bakilo leli qembu leli oma bethu abasebenza ama-domestic worker emakhishini bakilo truck driver angazi ngabala ngithi niyabazi uma nje ula e-South Africa wazi ukuthi awunayo ivoice ngiyacela ngikhohlwe ukukhuluma le kaSisibongo uSisibongo ube lapho ube i-ANC yokuqina uSisibongo mhlawumbe bamazi abaningi ukuthi manje sebezombona iglasi sengimbize ekhaya kodwa-ke hayi lo sisi lona ube lapho kwi-ANC enza i-catering lapha uyamtshela ukuthi iplate beliyi-1,005 iplate lakhona lapha kuma-VIP beziqhumama zakhona abanye badliswa lokudla lokhu okuswabu lapha phansi uthi wasedecide ukuthi no hayi uyabona le nto lezwayo labantu ayikho right wadecide wathi ngiyaphuma manje ngiyaphuma nayo le nto yabo uthi uphume lapho bese kukhona omunye ngoba manje bese kufanele phinde eqhubeke wathi omunye hayi lalela phela wokuza sizoxoxa lapha endlini yeke leyo bantu besifazane ifuneka yona isilimazana wokuza sizoxoxa lapha endlini kanti uyazi ukuthi i-ANC phela amafanele kunikeza amathenda yenze njani iyabasebenzisa abantu besifazane ukuthi hayi awuthi sithi lapha endlini bese sikunikeza imali wathi uSisibongo no angenzi-ke leyo ngixosheni okungcono bathi hayi ngeke usathola lutho hamba wathi babayi wayichithela uyabona ngomuntu wesifazane funa ukwazi ukuyithengela wena ngazi uma udlile imali ethi wena uyakhulupana nasemzimbeni uzudedela igazi uma uzuthi uhambe emoli uhambe emoli ufike udle yonke into ngoba uyazi ukuthi imali yakho isebenzela akuyi imali eqhamuke ngendlela engalungile ngicela sisukumeni
sebusezandleni zenu, izwe selithathile already. Mina nginokufakaza okuningi ukuthi selithathile, kodwa ngizokukhipha nje maduzane. Oh. Hayi, cha, mina uyabona manje noma ngathiwa bayibloka namhlanje i-account yami, sasa ngizovula enye entsha iyobe ina 500 and something yabantu bengilandela nje. Izoqhubeka njenge-MK. So uthini manje na? Angimazi mabheshini angizwanga lutho ukuthi uthini. Uyababona, ngibaboni nabantu empini babonakana. Mina ngibona abantu kodwa kusho basazogqoka ikipa night umphakathi engizoxoxela ngithi ANC siyayikhipha. Kodwa ke ngizo-announce iqembu esizolilandela. Ngani zakwethu ake ngehle ngingabi mude ngibe ngangami. Kodwa nje okuyona into adibalekile ukuthi ngiveze iqembu ngoba odrayiva bangilindele namhlanje ukuthi ngi-announce iqembu. Ngocela nje ukuthi uma sengi-announce ngicela ningangivezi ngehle lodwa ningiveze ngiphelele nje. Ngifuna ifoni ezongisepula. Mase ngimemezela leli qembu. Angifune kusheshe bayifuni. Ngifuna ningishayele ithi nje. Khona yonke into yami izoba right. Ngicela nje ukulibonga ithuba bese ngithi ngicela sisukumele. Mina ngicela ukuthi ningisebenzise. Ngicela ningisebenzise. Hayi kusukuma lokho enisukuma. Nase umuntu umkhulu umsuthu manje asumele ukuthi akanye. Hayi ngiyaxolisa mkhulu, ngiyaxolisa. Engikusho ukusukuma ilokho ukuthi sisukumele sishonele kubantu. Uyabona wherever la nihamba khona uzofica abantu bemini. Vula amehlo bakhona, wena ungahambi ukuthi uzobathola. Vula amehlo uzobabona bakhona. Mina nje otaxi driver bonke ngibaphethe, ngizoqhamuka nabo ngizongena nabo bonke. Ama-security ngizongena nawo wonke. Kuzoba abana 35 bonke abasakwazi uku-apply manje. So ngiyacela ngani zakwethu, ngicela siphende endabeni bese sihambani siye endaweni ethile. Ngizocela ukuhlala phansi, kodwa-ke njengamanje wangihlala phansi ngisafuna nje sithi ukuthi sinqumuze. Emva kwalokho ngobe senimukela into yami phela, ngizwile kuthiwa ngiphathele into yami lana engizoyigqoka. Leli bhanti ngimisela ukulikhipha namhlanje. Ngigqoke siyasikipha lesiya ngokuseMthethweni. Amavidiyo ngiwabeke kuma-draft manje engiwenzile ngaleli yaqembu ngiwabekile. Ma ngiceda nje la ngiyafaka bengiwenza amanye no-driver senza ingoma sikhuluma senzani, kodwa manje ukuthi anga-announce ngibambekile ngathi kuma-draft ngingaphunyuki. Ngiyabonga kakhulu ngani zakwethu, ngiyabonga kakhulu baba. Ngifuna ukubona ukuthi kuzokhethwa abantu. Ngiyabona zonke zikhona Godole, mhlawumbe amehlama wasabona. Hayi ngikhohle ukubatshela ukuthi awuthi ngithi ngingafuna. Basekhona lapho lokuza. Lapho bakhona. Uyabe kwazi. Ngeke request amakuku kanje. Wengane zakwethu bakhona bonke abamaqembu la. So kufanele nazi ukuthi kuzofana njengoba kwa-announce i-World Cup. Ukuthi this goes to baseGol. Cha ngiyabona ukuthi mhlawumbe ngiyabona ukuthi usehlisa nje uGodole ngoba selefuthumele kakhulu, sekakhulume kakhulu, seziyiningi izinto ayithintile eyishupha umuntu ompisholo noma eyishupha umuntu onsundu. Wonke umuntu ufuna ukukhulula kulobo bugqila. Uma ngabe leli qembu azoli-announce namhlanje lizokhulula abantu kulobo bugqila bubalile ongeke ukulandela lona, okusho ukuthi ufuna ukuhlala ebugqileni. Lokho ngifuna ukusho mhlawumbe ngamafuphi ngoba ngiyazi abafundisi
abafundisi basheshe ngithi bashumela bese bafuna ukuvala inkonzo masinyane. Ngiyacabanga ukuthi asibisele kuwe uvela udalule ngoba ngisho nabalaphi bendabuko bakhona nje. Bakhona kule ndawo ngiyababona uma ngithi ngiyabheka. Hayi angivele ngidedele nakho. Angivele ngidedele. Angazi noma kufanele ngibalokhuze kufanele senzeni ngendlela ehlelekile ukuthi manje leli qembu sesizokwenza njalo. Ngikhumule ngigqoke ngokuseMthethweni. Yebo. Okay. Ngizoqala nje before ngi-announce ngibeke ngoba yonke into mayenzeka inesizathu. Ayikho into eyenzeka ingenaso isizathu. Ukufinyelela esinqumweni sokuthi leli qembu siyalilandela siyangena kilo taxi driver simboni yamatekisi ngizokubeka kube sobala lokho ngoba bakhona abangivimba ukuthi ngingathi imboni yamatekisi singabe ngathi ngiyesaba ukusho lokho ngoba bathi angikhulumele mina bathi ngingathi imboni yamatekisi laba bakwaSantaco bathi ngingathi imboni yamatekisi angikhuluma ngendlela angisebenzike leyo nto yithi esisebenzayo bengangikaleli ukuthi ngikhulume ngigcine phi angikalelwa mina ukuthi ngikhulume ngigcine phi ngidwebele umuqa angidwetelwa ndumuqa mhlambe babona ngoba ngikhuluma la ko TikTok becabanga ukuthi ngisinoko angisona isinoko nami ngiyindoda ukuthi ngoba nje ke phela ufuna ngizehlise ngoba sifuna ukuthatha lelizwe leli abalithatha belishonise phansi bezozenza ngathi bahamba nathi kanti bayizigebengu nabo ngani zakwethu into enza ukuthi ke sifinyelele lesinqumo seqembu leli qembu sibonile ukuthi number 1 liyamlwela umuntu omnyama. Number 2 udriver lizomlwela limisela ukuthi limlwele lize linqamuke izandla udriver. Kanti ke nomholwane hayi uyabona indlela akaphatha ngakhona abantu. Ngizonicela ukuthi ngani zakwethu ngicela nibe nenhliziyo efana neyomholwane liqembu. Umholwane liqembu ukhuluma naye namhlanje ekuphendule ngonyaka ozayo. Hayi ngoba engafuni ukuphendula. Kodwa nje usayihlaziya ukuthi lo muntu lo. Wathi ngelinye ilanga abangazi khona bezosheshe becacelwe. Wathi ngelinye ilanga aningitshela. Yini into ekuphatha kabi umuntu uma ebiza ngenja? Unomlomo ocijile wena. Unomsila. Anayi umsila. Nganza kwethu iqembu wesihamba nalo. Namhlanje singodriver singabantu abahluphekile eSouth Africa. Angazi noma ngisho ngomlomo noma ngiveze noma ngenze njani. Okay. Iqembu esihamba nalo namhlanje. Iqembu esihamba nalo namhlanje. Awume ngesifuba. Ngase ngijuluka kangaka into enjani? Iqembu esihamba nalo namhlanje ezingane zakwethu sonke singama South African, sonke singo taxi driver, sonke singama security, sonke si age of 35, sonke so truck driver. Sibaningi ungathi mangakubalanga mhlambe ngikushiye ngamabomu. Iqembu esihamba nalo namhlanje iMK. Iqembu esihamba nalo iMK namhlanje singo taxi driver. Sengimkhiphile ukusuka manje kuya phambili sezokhala waya. Angeke ayikho manje into kufanele ilokuzo. Wow. Lalela nathi iqembu esihamba nalo namhlanje ngilo le sihamba nalo iqembu namhlanje mhlawumbe abantu boqasha awuthi ngimgqokisile sikwamukele emkhombeni wesizwe. Thatha umshini wami.
Mshini wami, mshini wami, mshini wami, mshini wami, mshini wami. Zimnandi lezi ngoma zeMK yayithanda ngisazoyikhulumela. Ozazi yakethu ukubiza nje yodwa zigcwele la. Wenze nosoma, wenze nosoma, awuphendule. Wenze
understand ukuthi yibo abanamandla ukudlula lokho amandla. Manje amandla akuphi? Amandla akuphi? Amandla akuphi? Uyakusukuphi? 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 Usemkhontweni. Okay, siyabonga mhlambe ngiyabonga ukuthi njengoba wonke amaqembu represented ngiyacabanga ukuthi bakhona ne leadership from ku-MK mhlawumbe bakhulume amazwi amukelayo andikuba sibuyele kubaholi ngoba into yonke iqala ngomkhuleko iphele ngomkhuleko. Mbonile omkhulu ukhona nabaholi abahlukahlukene from ezinhlakeni ezahlukahlukene sebangihlebelile bangidonsa ngendlebe ukuthi la kwa-MK kune-interfaith. So i-interfaith i-representative yazo zonke izinkolo zikamoya ezikhona, yazo zonke izinkolo zikamoya ezikhona. Into zikamoya-ke njengoba sazi nomntwana uthezebe ayisokumfundisa mbekuzane nomntakayo emhlabathini umfundisa ngeke noma ungaba namalini noma ungaphathani kodwa ukwehliswa nje ikhehle elidala noma umfundisa nyana othatheka kancane ukubonakalisa ukuthi the importance yezinto zikamoya ikuliphi irela. Ngicela ukuthi sithathe leli thuba sinikeze oyedwa kuma representative. Ngiyabona ukuthi ingoma seyashisa. Ngiyabona ingoma seyashisa. Oyedwa okhulumela iqembu lomkhonto wesizwe naku bathi kukhona la ngisosha khona bathi kubanjwe inhlanzi enkulu. Uma kubanjwe inhlanzi enkulu kufanele kube nespeech esithize esikhulunywa umuntu obiloyo. Hayi siyabonga. Viva mkhonto wesizwe, viva! Viva! Forward with two-third majority, forward! Forward! Forward with two-third majority, forward! Forward! Sibele nxamalala sibelele! Sibelele! Sibele nxamalala sibelele! Sibelele! Bafundisi nabo baba benkolo nonke abemboni amathekisi nosingayi kwaMgodole sithi masikwamkele kumkhonto wesizwe. Siyabonga siwumkhonto wesizwe ukuthi uyabona ukuthi sinempi enkulu esibhekile yokuthi sikhulule umphakathi wase South Africa ukuthi senze sure ukuthi inkululeko le half made ngo-1994 kumele siphelelise. Sithi siyothatha abantu base South Africa sibayise kwi-total liberation. Wamukelekile-ke kulempi yempi kaMayibuyi ukuthi asihlanganeni sonke siyisizwe sinsundu sithathe umuntu omnyama simfukule ekuhluphekile simkhiphe simsekana. Ngakho-ke la siwumkhonto wesizwe-ke siyabambisana nawo wonke umuntu abemboni amathekisi amakhosi yibo bonke sithi umhlaba ubuyele emakhosini ngoba ubhilonge emakhosini. Sithi abemboni zamatekisi sifuna babona bethuthuka baba ibhizinisi elikhulu. Ngakho-ke sithi kumkhonto wesizwe siyanamukela sebenzani nathi sifukule umuntu omnyama ekugcilazini simbeke ekanani. Siyabonga. Siyabonga leadership, siyabonga Bokeli, siyabonga commander. Ngizocela kwakumkazi okulemboni yamatekisi azoba nezwi angasondela kwakumkazi osembonini yamatekisi. Okay. Azoba nezwi. Akubingelele kuno. Siyabonga. Ngiyakuzwa ukuthi nabantu abahlala bekusabisa ematekisini awukumele bona bekuthusa ngabo cha. Yithi sisematekisini. Une right ukuzokuthanda ukwenza ematekisini. Akho mntu ufuna ukukhombe umkhonto noma ngani. Ethi ke ungavoteli bani. Sikhona nathi sikhona la. Santako le uthi yakhuluma. Ngikuwe la Santako. Uma ukhuluma kubona sikhona thina emva kwakho. Thank you. Okay. So kena ke ngoku bishop masicala bishop ufika late okodwa shilo bishop reporting usa video yilokho nalokho. Siyabonga bishop sicela ungene man of God sicela i-order or i-MK bangumsindo or ilabo badlewu. All right. Viva Rumo la Sechaba, viva! Viva! Viva Ngamalala, viva! Viva! Amanda! Amanda! Pila President Pila! Viva! Renyako leboga go Godole Narubapedi ba go tswa Limpopo re mo amogela mo go mkhonto wesizwe. Rena re ba interfaith re eme ka mo go mkhonto wesizwe as interfaith simelela ba bezinkolo.
So re a go amogela, you are welcome go gae. And ka moka re a tseba gore ba di-taxi ba gona, re a tseba gore lefatshe la South Africa le a boa. Le a tswa diatleng tsa magodu, le a tswa go bathong ba corruption, le a tswa go batho bana ba etsang gore ikonomi ya South Africa e se ke ya bereka. Ke re batho kaofela, maleme kaofela, Bapedi, Basotho ba Moshweshwe, Mazulu, Matebele, kaofela le Maswati le Matsonga ba South Africa, re votela Mkhondo wesizwe. Phambili bona mala phambili. Phambili. Phatha la mala la phatha. Phatha. Ba le rumo la setjhaba hlaba. Siyabonga urabai kumbi abenezwi zonke izikolo zimelelekile. South Africa is a democratic country. Yes. So called. Yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ya khai, Messi, ya khai, situmuta yapi. Hallelujah. Siyabonga, siyayimukela inkosi le enesibindi esingaka. Engathi umntana ngakukhulisa. Akusize. Sithi welcome home. Man, I'm not a politician, I'm a man of God. Hallelujah. Amen. I'm coming to observe all the wrongs that you do, regardless who you are, where you're from. When you do something against the children of God, I will retaliate. Hallelujah. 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 Siyabonga sizocela umkhulu ubaba wethu baba Makhubo ongumlaphi wendabuko. Amen. Thokozani, amathwini, sibonge makhehla, lisenihanya. Ngithi ngizophakamisa baba. Ngithi sinawe khehla. Last corner. Angisumphathi wenyanga iSouth Africa yonke nemazwilakazi. Mina ngiphethe inhlangano yami. Ngeke. Ngithi sizoma nawe. Sicela ukugubha. Sahambe sokugubha imithi lapha ngoba abantu bayafa. Yeah. Abantu basiye. Balande bagqwalisa imikhukhula abantu bayafa. Asikhoni ukulapha abantu. Ngenxa yokuthi ugcwele abantu esingabatholi la. Ngisebenza iAfrica yonke. I don't think ukuthi ngicane izolo ukusebenza la. So wethu ngihambile kaningi sengibuya live ilakazi ngilongihamba nayo ngento yokwelapha. I'm a doctor by profession yobunyana. Njoba ngimela ngikhulumela abelaphi bendabuko. Siyabonga. Sesiyegcineni umkhulu azobusisa. Location was secret. Location esikuyona. It's a secret location. Fanekeke ushesheke wonke umuntu. Ngiyabona ukuthi kuze neinsizwa. Ngiyabona ukuthi ukuze neinsizwa ngibathe ngiyabheka ziqakile. Ngizocela ukunikeza izwi lokubili uma kanje uma sowuthelwe ngumquba ukuthi kuzwakale ukuthi ke usuthini Amandla awethu, amandla awethu, thatha nqamalala thatha nqamalala thatha bethanda bengathandi siyayithatha manje noma kungathiwa kuyani uyabona sengizochelwa nangu ubaba la ngumva hayi ubani ozongithinta sekuphethe nenyanga akekho ozophinde ngithinte bazothi kumgcaka nje bese iyaqonda into yami siyakufanele siyangihlala ne okay cha bafowethu ngizodlulisa nje ukubonga kakhulu ngenikwenzile nokungamukela nje ngendlela engemukeleke akhona ngizokwenza sure ukuthi ngempela njoba ngithi iqembu liyathatha lizothatha ngempela embonini yamatekisi cha ngiyanithembisa ngiyabonga nje ubaba nangikhona laphana sengizwe ngithobekile kakhulu uma ubabe khona esematekisini ngizofisa ukutshela abantu ukuthi ningezwa ngabantu beqamba amanga iMK akuyona yamaZulu iMK yamapedi yamatsonga eyabeTswana eyamaXhosa eyawonke umuntu ola eSouth Africa iMK akuyona
eyamaZulu benganikhohlisi ufile ngathi hayi ngathi iqembu lakwaZulu akulona bafuna ukuthi nina nibaleke besigcoba kahle sebehlukanise nani thina isikhumba sethu simnyama sehlukene ngolimi kuphela singabandawonye asikulweni nalohulumeni lo wamasela njengamanje njengoba sengigqokile sengivilele ngimhle nginje ngizolwa kuze kube segcineni sengilwa kahle sengifake ne bulletproof manje akekho in closing socela uNkulu asondele bese ke abazothanda ukwenza nge-photo shoot bazima kweso short day after umkhuleko kaMkhulu ngicabanga ukuthi bakhuluma abaholi bebakhuluma izinto zikamoya ngithi bazule bakhuluma kuyiperelam into zikamoya ke ziku-level ehlukahlukene kodwa yezikamoya mawungazazi ngeke ukwazi ukuzibamba ngoba yezikamoya ungazi ukuthi abantu bakhona baphanjanelwe ikhanda ngoba babona into ongayiboni wena beyond ukucabanga kwakho above ingakho nje beyi-interfaith ngoba babuka izinto zikamoya eziku-faith bese uzoshumayela kodwa kusilanga lokushumayela kakhulu ngasibusisela le nkonzo enkulu kangaka uyabona ivalwa umuntu omdala kangakanani into eyimvela kancane yasibalinamele uNkulunkulu wena wadala izinto emhlaba kanye siyabonga baba ukusinikeza ithuba ukuba kuzothulwa i-MK siyayicela ke baba sicelela kuwe ukuba kube uyiwena oyisingathayo uyipha amandla mdala wezinto emhlaba kudala abantu bakho bahlupha sufike isikhathi-ke sakho ukuthi uzibonakalise kithi nathi uNkulunkulu wethu benathi kuwo konke okwenzakalayo usihlenge ezingozini ezilapho ezisivelele khombisa baba ukuthi wena ngeke ufana nawe uNkulunkulu onamandla ngegazi lendodana yakho uJesu Kristu siyakubonga nathi siyabonga ube nathi banathi kuzokufikela lana la uyosikhuphula khona baba sizokudumisa sibonise ukukhulu baba ukuthi abantu bakho baba kule minyaka engama-30 ngokungabakhohlwane kunabusiko lephakathi. Siyabonga the official program isiphelile official ufuna ukwehlela hayi nokubala angifune kamera lesingalelo When you die,